Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkeza. Lami igama ngumfeza Mthuthu Ngakhumalo bathile asibona amagomede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi sizophinda ngicela nje ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu itholakala eseligogo ikhumbi yeqembu labaculi bokholo laphana-ke abanqobi gospel group. Kuza ngemuva ukulahleka kwayo izolo endaweni-ke iLengezi eThekwini. Izolo kusabalala imibiko yokuthi-ke nanoma ubani ongaba nakho ukubona le khumba ashayela amaphoyisa ngokukhulu ukuphuthuma-ke laphana. Kulandela ukuthi-ke ithathiwe ikhumbi yabafana laphana-ke abacula umculo uwokholo-ke laphana. Namhlanje sibese sibone ey'nkundleni zokuxhumana kwande isithombe laphana sikhombisa ukuthi-ke ikhumbi itholakele, kodwa ngeshwa-ke itholakele isicuye yonke into kuyona-ke le khumbi-ke. Amabhadi alokhu abandele njalo kuza ngemuva-ke kokuthi kuzokhumbuleka ukuthi-ke kule nyanga esidlula kuyona bekade kushonele omunye ozakwabo ekade besebenza nayo kulona leli qembu kuleli qembu ekade besebenza nayo. Namhlanje sekutholakala izindaba ezibuhlungu kanje ukuthi itholakele ikhumbi, kodwa-ke itholakele isicuyiwe isiligogo njengoba ibona nje esithombeni. Ingane zakwethu, izona indaba esinibekela zona namhlanje ezishisa bhe kwesenkezweni. Mhlampe-ke sengingathanda ukuzwa lakho ngalolu daba ukuthi nakuthini okwakho ukuphawula. Ake sivele hlala comment section ke ngizwe okwakho ukuphawula ngalolu daba. From ila sibona ingane zakwethu-ke sengiphuma njena, kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Okwakho ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu.